Sahlangana futhi babukele emakhaya futhi usukwini ukuthi la namhlanje sahlangana futhi uyabona-ke umbono kaJubile futhi uze ney'nyanga zakhe ubuye uziphethe ngezandla uzikhuphula zonke futhi uphethe futhi emunye ushuni wenyanga ubaba uNyawosa babukele emakhaya abantu bamazi-ke iy'nto zakhe abanye bayisebenzisile bakhuluma ngazo kakhulu ku-social media. Siyambona futhi usebuyile ukhona khona le khaya kaDube naye ukuthi ake ezovusela naye la emavidiyweni naye aphinda asitshene ukuthi yini enye akwazi ukuyenza, yini abantu abangakwazi ukuthi uyakwazi yini ukuyenza, aphinde asazise ngayo ukuthi uyenza kanjani. Sakubona Dr. uNyawosa, sakubingelela baba, sithi unjani namhlanje? Asiyaphela baba uDube, asibingelele mina babukele emakhaya. Igama lami uDr. S.Z. Nyawosa. Yebo. Odaba lasezingolweni. Yebo. Ngaphansi kwasePortshepstone. Yebo baba. Namhlanje na-ke njengomelaphi zendabuko ngiphathele induku elapha amadoda, igama layo kuthiwa uShanele, induku zamanye amadoda. Le nduku iphethe okuningi-ke madoda. Amadoda amaningi agqilazekile empilweni ngesimo sezifo zocansi. Le mbiza ilapha izifo zocansi ngokwehlukahlukana kwazo. Izifo zocansi ezifana nokuthi umuntu uma ephethwe ithwabu, le nduku isebenza ngokuthi uyishintshe ngesihlungu. Njengoba uyishintsha ngesihlungu, uma uzolapha ithwabe yile ukuthi uma ugula uthole ukuthi awukwazi ngisho ukuginya amanzi, awukwazi ngisho ukudla lona ukhingeka nje mothola izinto zakho. Le nduku ngendlela esebenza ngayo inamandla ngoba awukwazi ukuthi mangabe usebenzisa yona ungakwazi ukusinda. Le nduku iphinde ilaphe isifo selukhuza mangabe ubhajiwe amasende akho edumbini. Le nduku ngendlela enza ngayo zishintsha ngesihlungu. Isihlungu esifakwa la asifakwa mangabe sifakwa ithwaba. Futhi iphinde ihambe ibe yikhombo. Uyani uthola umuthi wokuchatha, uthole le mbiza ephuzwayo, uthole isihlungu sakhona. Uphuze ukhothe, uphuze ukhothe, uchathe ukuze isitimu sakho sesifo segazini siphume wena egazini. Libe uyithemba uphile uvuke noma ngabe usebenza uyabuyela emsebenzini ngesimo sokuthi mukade ulele phansi uvuthwa yona le mbiza. Yebo mkhulu. Yebo. Manje mkhulu ngicela ukubuza futhi inxesi ukukhululeka mkhulu. Le mbiza mkhulu konje eyokwenzani, eyokuphatha mkhulu, iyaphuza iwenze njani abantu besibambe yabesilisa eyokuphatha kodwa kona mkhulu? Le mbiza mkhulu eyokuphuza le engiphethe. Awukhathi ngayo, uyayiphuza nje, uyayikala nje uhapha inkomishi ukuqala. Wesibili uyaphuza ekuseni, emini ntambama uphuza ngezivalo 3 ekuseni, 3 emini, 3 ntambama. Yebo mkhulu. Ubuye-ke lapho-ke emva kwensuku ezintathu uthathe lo wokuchatha, ufake uchatha esinqeni ukuze phela kuphume lesa stimu sesifo emekade sigqilaza egazini. Sesikwenza ukuthi ulale phansi ugcine ungabe ungakwazanga uthola le mbiza, ugcine usubonana nomuntu ongasekho emhlabeni. Ibuyisa ithemba-ke kunalabantu laba besilisa-ke abanenkinga yokuthi umuntu athi ebhajiwe angafuni ukuveza yena ukuthi unenkinga. Alona abantu bomndeni begqilazeka bezama ukulwa nempilo yakhe, kanti yena uyazi ukuthi ubhajiwe. Ngoba esinye isikhathi esikhulu abanye abantu mangabe bakhiwa lezi zifo zokubhaja noma becushiwe, bacushwa kade kufakwe inhliziyo yasilwane esithize esingakwazi ukuthi mangabe sigula noma sihlinzwa sikhale. Ngakho-ke bayathula-ke abantu besilisa nabantu besifazane bayasizakala-ke kule nto ngoba nabo bayacushwa. Uthola umuntu uyopha ngaphansi une-cornflower, inkinga yakhe akazi uzoyivikela ba ngoba uma uthi uvikela umuntu uvena athule asabe ukuhlebeka. Ukuthi uzahambe ehlambalayo ukuthi hhayi usibani unesifo esikanje, ngithike mina ngale mbiza ngikhona-ke ngizobasiza. Iphinde futhi noma ngabe kuthiwa udlisiwe, le mbiza ihamba nomuthi wedliso oyisitafu ofika uhlafune bese uyehlisa ngembiza. Bese lo dliso-ke ulikhipha ngezandla awuliphalazi. Manje mkhulu ake ngibuze la mkhulu, ngoba mkhulu ngiyakuzwa ukukhuluma ngembiza yakho yokuthi abantu bayacushwa, njengoba uchaza nje mkhulu ukuthi abantu bayacushwa ngala nangala kufakwe leyo nto ukuthi angakhali umuntu wesilisa. Ngoba mkhulu kukhona kwesinye isikhathi umuntu wesilisa akacushwe mkhulu, mhlambe angacushwa ngendlela yokuthi
angakhali noma abhajwe abe ne-drop kanjani mkhulu. Acushelwe ukuthi-ke manje mkhulu le nduku yakhe ingasasebenza komunye umuntu mkhulu. Isebenze umuntu wakhe nje kube nje izosebenza meyiqondana nami nje kuphela mkhulu. Meya ngaphandle ayivuki, meya ngala ayivuki. Kodwa meyiqondana nami iyavuka. Umuntu omkhulu onenkinga njenganaleyo uyasizakala mkhulu kule mbiza yakho. Impela uyasizakala ngoba ngendlela ethakwe ngayo, ithakwe ngendlela yokuthi ilapha izifo ezahlukahlukene, hhayi isifo esisodwa. Ayimele isifo esisodwa, ilapha ngendlela ezahlukahlukene. Iyakwazi ukuthi ibulale leya nto le ekuyiyona ebamba ukuthi i-control ukuthi fanele ube kwesiphi isimo, ungalali nabani, ulale nobani. Ilapha nje yonke into emayelana nesifo socansi esuka ngaphakathi. Esuka ngaphakathi. Yebo mkhulu. Mkhulu ngicabanga ukuthi le mbiza yakho inhle kakhulu ngoba mkhulu ukhuluma ngokuthi yona ayichathwa, iyaphuzwa mkhulu. Yebo kunjalo mkhulu. Okusho ukuthi mkhulu manje abantu abanochacho sebesizakele kakhulu mkhulu ngoba kunabantu abakusabayo phela mkhulu ukuchatha bona abakusabayo nje abantu besilisa abaningi babo bayakusaba ukuchatha bathi kubuhlungu mkhulu nako konke abakushoyo. Okusho ukuthi le mbiza mkhulu izobasiza futhi uma bephuza nje ngoba iyaphuzwa namkhulu ayichathi. Kodwa mkhulu ngeke ngakuza ukhuluma ngokuthi mkhulu uphinde futhi uyikhiphe ngezansi engathi uphinda futhi ubuyele uphushe ngayo ngezansi. Angani noma usebenzisa wona le mkhulu noma uchaze wathi mhlawumbe kunenye ngoba ukhulume ngekhombo mkhulu. Lena ayichathi le, iyaphuzwa. Iyaphuza le mkhulu. Echathayo ilena ekhipha lesa steam noma lo babuvu osebakhele ngaphakathi emzimbeni womuntu. Ukhipha ukufa, ufike ukubulala ngalokho bese uyachatha ngale nenye ikhipha ukufa. Bese uyaqala-ke amalokuzana akho asebenza amasosha omzimba wakho. Noma ngabe induku yakho meseyilele ayabuya amasosha omzimba wakho afanishine asebenze. Yebo. Uphinde futhi uma ngabe kunalesifo sokuthi uma ngabe ugula uthothi iyanyuka igciwane iyohlala ekhanda. Ugcine sokuthi ujikele nomuntu onayo umngani wakho ukuthi hayi sibanibani wena uzongigebenga, wena sibanibani uthengiwe ukuthi nokuthi usukele kuyigciwane elisuka la ebhajweni ngizali likhuphukele phezulu ekhanda. Yebo mkhulu. Ugcine songasafuni ukuthi ube nomqondo ophilayo. Le mbiza isiza kulezo zifo. Abanye abantu baze basizakale ngoba bethi baginyile amaphilisi. No, asuka amaphilisi edoma lela gciwane likhanda. Le mbiza ayidomi, ilibulala life nje ukuthi uma ngabe kuwukuthi iqale phansi usuke wena waqala phansi waphinde empini futhi omunye oshona. Yebo mkhulu. Yebo baba. Manje mkhulu ngoba lana sinabantu besimame mkhulu okathi umuntu wesimame mkhulu mina ngine discharge la ngaphansi mina ngiphuma igazi elingapheli ngiyopha angipheli la ngaphansi. Mkhulu umuntu onjenganaleyo mefika kuwena mkhulu ethi baba uNyawoza sengikhona-ke manje uyamnika yini le mbiza mkhulu? Yabo kunjalo mfowethu, ngiyamnika umuntu mengabe engenaso simo saleso sifo ngoba lowo muntu usuke ecushiwe noma usuke umnakwabo emgezelile endodini la asuke ehlanganeni abahlangene kuyona ukuthi yena angakwazi ukuthi yena into zakhe zibe right zimbhedele. Yebo baba. Mkhulu utholakala kuphi nendawo ngoba imbiza yakho mkhulu abantu bazoyidinga mkhulu, into enjenganalezi mkhulu abantu bayayithanda bayasizakala ngazo mkhulu, into ezesintu lezi mkhulu ziyaphilisa. Utholakala kuphi nendawo mkhulu? Ngitholakala ePorch 15 ngaphansi kwePorch 15 ezingolweni. Indawo ngidume kakhulu ezingolweni-ke, ngiyaziwa-ke uma ugibele nje uma ufike khona nje wathi ufuna uDr. S.Z. Nyawose uyamthola, uthola ngisho inamba yakho, ngisho ngathiwa uhlangana nomuntu uze uDr. S.Z. Nyawose khona ezingolweni uyakwazi ukumthola. Udume ngale mbiza le ayiphethe esandleni kamanje. UMashanela. Ushanela induku zamanye amadoda. Ushanela induku zamanye amadoda. Yebo baba. Kodwa mkhulu ayibenza abafana abancane batshekedule kakhulu leyo phela mkhulu, ngazi ukuthi yakiba mkhulu, ngazi ukuthi isinduku ibheke phezulu mkhulu one time emva lokho athi gcine semziba ngisho umama esegijima umfana omncane seya ngaphandle mkhulu, angeke isikhathi nabo umndeni mkhulu. No, ayiqhathi nomndeni. Njoba ngisho nje ukuthi uyilapha isifo esegazini sifo bese amasosha akho omzimba lawa mekade sonakele sepile aqale phansi afanishini akwazi ukusebenza. Ngisho nasekamereni athophike ngayo, ngisho nasekamereni mase usebenzisile nje awusondeli umuntu wesifazane usayisebenzisa, mase usebenzisile ubuyela umuntu wesifazane wakho ulokhuza. Ulokhuzana udlalise kahle umuntu wesifazane wakho ube right. Ngisho noma ngabe kuthiwa inzalo yakho bese ivale ukuthi amaqanda ayebulewe
ukuthi wawubhajiwe. Ikhipha wonke lo doti njengoba ngisho khona nomuntu uchaza, khipha wonke lo doti kuphele ngaphandle abuye amasosha akho afanishile emzimbeni ukwazi ukuthi uqhubeke ifamily yakho yakhe ibheke phambili. Okusho ukuthi mkhulu futhi umuntu othi yena usefuna ukwakha umndeni, usefuna ukuhlela mkhulu, uyakusizakala futhi la mkhulu. Ya, uyasizakala la. Yebo mkhulu. Yebo baba. Hayi mkhulu, ake sibonge kakhulu ukuvakashela kuwena namhlanje namkhulu. Ababukeli bami mkhulu bazokujabulela kakhulu ukuba nawe namhlanje nale mbiza oyiphethe namhlanje mkhulu ehluke kangaka, ngoba imbiza eziningi mkhulu ziyachatha nje one time, le ephuzayo mkhulu ihlukile, abantu abaningi bazoyijabulela, bazoyithokozela ngoba ilula mkhulu. Awucela usichazele mkhulu, ushiyele nenamba yakho, usichazele nokuthi uma utholakala umuntu mayefuna ukusuka mhlambe eThekwini mkhulu edolobheni eza kuwena noma esuke eGoli mkhulu, wenze njani mkhulu ukuthi mefuna ukufika isiphi istop agibela kusona lapha eThekwini ayehlika kusona lapha ePortshepstone, ugibela ukuthi nendawo lapha eThekwini mkhulu? La umuntu mangabe suka eThekwini ugibela lapha eBriya emarket, gibele izimoto eziye ezingolweni, noma mangabe ukuthi akathanda ukugibela izingolweni ngoba ithanda ukuthi ibe nokuleka ihambe kancane, ugibele imoto yePortshepstone, ePortshepstone uthatha imoto ezingolweni, uhlike ezingolweni-ke hayi lapho ke sengithola khona inamba yami-ke la ngitholakala khona kuyona, iya-WhatsApp le namba yami, ithi 083 76 33 419. Ngiyiphinde ithi 083 76 33 419. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi asibonge-ke babukele emakhaya, niyambona-ke umkhulu udokotela uNyawose, uthi uyatholakala kuyona inamba yakhe le ya-WhatsApp, utholakala ngazo zonke izinto, usuke khona uyamfonela, uyakwazi naye ukuthi abuyele kuwena uma ukuthi umfonelile mhlawumbe inamba yakho wangakwazi ukuthi akuthole, bekumfonele njalo ngoba baningi abantu asebenza ngabo, qhubeka lokumfonelile uzokwazi ukuthi umthole kuyona le namba yakhe akufunela akushiyele yona la, uya-WhatsApp futhi uyatholakala naku-WhatsApp. Babukeli ake sivaleliseni, siphinde sibonge kakhulu ithuba mkhulu. Yebo, asibonge baba, abantu abaphile baba. Mkhulu. Yebo.